Namusha, ake sikhulume ngomdlavuza wendlala yesinye. Ungomunye wemidlavuza evame kakhulu kubantu besilisa emhlabeni jikelele, kodwa ngandlela thize eNdiya. Asivamile ukukhuluma ngomdlavuza weprostate. Kaningi, noma yimuphi umuntu wesilisa oneminyaka engaphezu kwengu-50 noma othile onomlando womdlavuza emndenini ubhekene nengozi enkulu yokuthola umdlavuza weprostate. Emdlavuzweni weprostate, amadoda angase abone izimpawu zokuphazamiseka kokuthama, njengokukhathazeka uma echama, isidingo sokuthama kaningi, igazi emthameni, noma ukungakhululeki esiswini esingezansi. Kodwa ezimweni eziningi, isiguli singase singabi nazimpawu nhlobo. Yingakho ukuhlolwa kwezempilo okuvamile kubaluleke kakhulu. Ukuhlolwa kwegazi okulula, i-PSA, i-prostate specific antigen, kanye nokuhlolwa kweprostate kuzohamba ibanga elide. Uma sekutholakele ukuthi unomdlavuza wendlala yesinye, asikho isidingo sokulahlekelwa ithemba. Sinezinketho eziningi zokwelapha ezifana nokuhlinzwa, imisebe, ukwelashwa kwamahomoni, ukwelashwa ngamakhemikhali, nokunye okuningi okuthuthukile. Lapha e-Apollo Cancer Center, njengengxenye yeqembu, sikhetha ukuthi yiziphi izinketho zokwelapha ezifanele zesiguli sethu, ukuze sibe nethuba elingcono lokusinda, nendlela yokululama